ngiyafisa ukusho ukuthi namhlanje sihlangene la eWhite la sizothulela khona abantu bathi isikhathi lapho phelele sesibelo semali kufanele sikunezethembiso esayidlulisa abantu ukuthi sizosebenza ngakho-ke sizokwethulela ukuthi emalini lesasithembisile yini esikwazi ukuthi siyenze yini esingakwazanga ukuthi singayenzi ithini izathu zakhona bese siphinda futhi njengoba sesizoqeda unyaka ngoba thina kwi-local government unyaka uphela ngoJuni uma zithi 1 July sekunyaka omusha lapho-ke sizokuzwa kubantu ukuthi ngesingabo ngoba sikholelwa kakhulu ekutheni kufanele kuba abantu kungabi iy'thini esicabangela abantu so-ke sizothi-ke babe nezwi kwibhajethi lelo okuyiyona esiyibekele abantu okuyiyona okufanele iphase ngoJuni siyaqala ukuthi iyasebenza ukuze sizokwenza lokhu kufunwa abantu baseFolosi yinduna zaseFolosi lokhu esihlangene One more time, Mayor, we want a party. Angithokoze kakhulu kusempeleni abantu baseMfolozi ebehamba phambili konke amawala ngenxa yevula njengoba sibona isimo sezinto siyashintshashintsha imigwaqo ngoba imigwaqo iyona eyonakele kakhulu yonakele imigwaqo ihlukana kabili kukhona eyenziwa lesibiza ngo-district road no-local road yenziwa i-department transport then bese kuba le ama-access road enziwa thina bomasipala so-ke sinemigwaqo okuyiyona eyacelwa abantu sayilalela sahamba sahlala phansi sabuka kwisabelo mali besinaso and then sesikwazi ukuthi siyenza leyo mgwaqo eminye sesihembukile nakhona emphakathini uma ubheka namanje ukuthi kuyicela bafuna ukuthi benzele zona 2024 2025 still imigwaqo isabonakala kuyiyona ehamba okusho ukuthi ngempela njengoba isimo sezulu senza kanje siyazi ukuthi mawubonakala imigwaqo affecteka ingane ukuthi zesikoleni affecteka abasebenzi affecteka izinto eziningi ngakho-ke sizokwenza lokho okucelwa abantu kube nama-access road esizokwazi ukuthi siyenze siyifake ilokhuza i-gravel ukuze abantu bezokwazi ukuthi bekwazi ukuthi behambe kahle. Meya, umasipala waseMfolozi ubhekene nenkinga enkulu ukuthi isihlava sokubulawa i-gender-based violence. Mhlasimpe umeya nibeke kusiphi isigaba uma idikizela ukuthi nibe kuleso sihlava? Kule qiniso ukuthi umasipala waseMfolozi u-affectekile indaba yalesi sihlava. Sikhumbula ukuthi singabanye abantu